Namhlanje ngifisa ukukhuleka sakrepenta ngoba uNkulunkulu simonile uNkulunkulu thina esikholwayo, simonile uNkulunkulu thina esingakholwa, isizwe sonke uNkulunkulu simonile, umhlaba wonke uNkulunkulu umonile, akekho msulwa. Uma kukhona bathi ukhona umsulwa, shuthi uJesu umqambi mali ngoba phela wehla ehlele izolo. Today I just want to remind you, there was a point in time when David literally cried, repenting kuNkulunkulu, eyisola ngesenzo sakhe asenzile phambi kwaNkulunkulu sokuthi alale nonkosikazi wenye indoda, abulalise indoda, and kwafa umphefumulo. So uyayisola manje for fear ukuthi lo moya obukade uyena owenza ukuthi anqobe zonke izimpi, abe nobukhosi obudamandla, uNkulunkulu abulwele, uyasaba manje ukuthi lo moya uzosuka and izitha zakhe zizokwazi ukuthi zinqobe. So right now uyakhuleka, uyarepenta. I'm one of those people who are very fearful when it comes to losing the anointing, because the anointing brings a protection, brings blessings. Iletha okuningi nje ongekho awe ngakho uNkulunkulu akwenzela kona just because nje ukugcolile. Njengoba ekulethela konke lokho akusho ukuthi wena umsulwa, uyena obeka inhliziyo yakho ukuthi lo akekho clean, kodwa ngoba mina nginomusa ngizombekezelela. So uma uNkulunkulu ekubekezelela ingenxa yesihe noma ubele noma inhliziyo yakhe ke le enkulu kakhulu, but ngale nkathi uNkulunkulu ekubekezelela kodwa umkhombisa ukuthi uyamthanda, uNkulunkulu uyazama ukukutshela ukuthi you see wonile yanake. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngalokho ukuthi simonile uNkulunkulu. In terms of repenting, ngifisa ukukutshela ukuthi ungakwazi ukurepenta for your sins, uyakwazi ukurepenta for izono zebandla likaNkulunkulu, uyakwazi futhi ukunxusela amakhosi nabagcotshwa abamiswe uNkulunkulu, ngoba omubi uma etargeta abantu utargeta labantu laba uNkulunkulu abukwa ngabo, labantu laba babalekile, abantu abagqugquzela ukukholwa kwabanye. Yabona uNkulunkulu if efuna ukwakha nawe wakhe abanye, uNkulunkulu uhlalahlale akusebenze ukuze nawe lento le yokugqugquzela abanye, yokwakha abanye izomila kuwena. There was a point in time where I didn't feel a need nje ukuthi ngikhulume nabantu noma ngikhulume kubantu, where impilo was about me. Ever since uNkulunkulu angena kumina, I feel a need ukuthi I must empower abantu, I must assist abantu, I must teach abantu, ukuze sizokwazi ukuthi sihambe sibaningi siya kuNkulunkulu. uNkulunkulu ke secretly he does the same for me. Today into engifisa ukuyisho ukuthi angazi ngawe, but mina sengikhavwe i-anointing kaNkulunkulu. Ukukhuluma iqiniso, hayi ukuthi ngimuhle noma ngenza kahle, kodwa uma ngihamba angisaba ubuso babantu, ngisaba ubuso baNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uyangibona izikhathi zonke. Izinto engikhuluma kubantu uyazizwa, kodwa izinto engizenza ngasese uyayibona. Ngabe happy? Cha, akekho happy. Ngeke ngisho nami ukuthi njengoba ngikhuluma la phambi kwabantu yonke into ngenza 100%. Nami ngiyavuma uNkulunkulu ngibonile, ingakho nami ngiyithoba. I feel ukuthi I'm not worthy to even ukukhuluma ngegama likaJesu. Thank God
thank God ukuthi even though I do not measure up, umusa wakhe uyakwazi ukungimisa ngikwazi nami ukukhuluma ngoJesu. Lo Jesu engikhuluma ngaye is very pure, and uyena kahle kahle osebenzayo. Khara labosiana, shandara labosiana, kombolo kondoro labosiane, riala kondoro labosiane, kambala bosiene, rila kombolo bosiane. Uthi uNkulunkulu sizwe, ngikukhethile, ngikuthumile, ngikuqabile ukuthi ukuba usizwe, akha isizwe sami. Ngithi-ke angiyichaze lezi zilimi engihlezi ngikhuluma ngazo, ngoba manje angifuni ukubonakala njengomprofethi mbumbulu, ngikhulume ngolimi ongalizwa ungaziqonda ukuthini. uNkulunkulu-ke usho njalo. Le process noma le teaching engiyenzayo njengamanje, baningi abantu ezobathinta. You need to repent. Yes. Lezono oyijustifiyayo uyayibona nawe ukuthi sokulimaza. Sokulimaza lezono, and you need to be careful. Uma usabuthuntu kakhulu, rather involve uNkulunkulu noma ukwenza involve uNkulunkulu. I remember the other day ngisabhema ugwayi. Ngakhala uNkulunkulu ngathi, uNkulunkulu, bazothina abantu uma bengibona ngibhema ugwayi? Bazothi ukhuluma ngegama laNkulunkulu kodwa usabamba ugwayi. Ngathi Nkosi, cela ungenzela umusa, cela ungikhipha ugwayi, ngingawuhaleli. Kwahamba isikhathi ngawuyeka ugwayi. Bengingawujustifya but ngawuyeka. Ngiqonda ukuthi awukuzame nawe, ngoba uyasazi isono sakho, ukurepenta, uyiwashe uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu uyangibona ngihlulo 1 no 2 no 3. Ngihlulo 1 no 2 no 3. Ngiyacela uNkulunkulu ungisize uyeke. Ngiyarepenta, ngiyayivuma zonke izono. Ngiwenzile u1 no 2 no 3. Ngiwenzile u1 no 2 no 3. Uma abantu esizweni sikaNkulunkulu bevuma izono zabo, uNkulunkulu ngeke ayifihle kulabo bantu. Uzoyiveza kubona masiyabasiza. I remember by repenting kuNkulunkulu, into eyenzeka, uNkulunkulu akazange angihlanazele noma ngilahle. Into ayenza uNkulunkulu wakwazi ukungilekelela. Ngakwazi ukuhamba, nganyuka amastebhisi, ngayiqwala intaba ekhona mebe engihlaba, ngiwakhiphe, ngibuye futhi engihlale phansi ngikhokha umoya, angigcwalise ngamandla ngiqhubeke. Ngizama ukuveza ukuthi when you repent, usukuxosha ubumnyama, usukuxosha ifu likaSathane, amaphiko akho spiritually uSathane usuke wabopha ngesono. But when you repent, uNkulunkulu uletha inkazimulo yakhe iwaqaqe, ixoshe lobo bumnyama ewabophayo. How many angels aboshiwe ebumnyameni obujulile, eyilindelwe usuku lokwahluleka? You can't tell me ukuthi wena you are busy mentioning igama likaNkulunkulu and awukhulekile uboshiwe. You need to pray harder. Sometimes it's not about prayer. Sometimes it's about repenting. You need to repent. Ngoba phela uthi mawukhuleka ukuthi Nkosi wena uyazi, mase uyathula. Yes, there's a moment kumele sisho lo prayer bekunzima, but-ke uma kuvuma ungavinjwa amadimoni ekucindezele, ungabisakwazi ukukhuleka. Sometimes ukuze uqaqeke udinga repentance. Just repent. Bulele, repent. Dlengulile, repent. Udlala ngabantu, repent. Uyakuthakathile, repent. Umzalwane uyaphuza spiritually, repent. Konke, just repent kuNkulunkulu, and uNkulunkulu uzongenelela. Once uNkulunkulu amele udaba lakho,
it really does not matter ukuthi abantu bakubuka kanjani, ngoba phela uNkulunkulu usemela udaba lakho. Abantu abaningi, they would stand against you, kodwa uma unoNkulunkulu, they would never succeed. Egameni likaJesu. I remember ngirepent, uSathane wafika qathatha kumina wathi uyangicika nje mina umuntu okhulekayo, angimthandi nje, uyangicika. He knew ukuthi njengoba ngirepenta noma ngikhuleka ngizomshiya, uNkulunkulu will assist me, he will intervene, and then masiyangikhipha ebumnyameni la khona abantu abangarepenti ababoshwe khona. Baningi abazalwane ababoshiwe, baningi abantu ababoshiwe, baboshela ukuthi balibele beyidefenda, beyijustifier, bezenza bahle bengekho bahle. Kodwa ngalenkathi urepenta, uyisiza wena. There is a reason why lithi izwi vumani izono zenu komunye nakomunye ukuba nikhulekelane. There is a reason why lithi izwi uma nivuma izono zenu ngiyaxola ngiphendule ngisize isizwe senu. uNkulunkulu la tells us about repentance because ibalekile. Yabo njengoba ngikhuluma phambi kwakho, ngiyakhuluma phambi kwakho, but there was a time la uSathane kaningi futhi hayi kanye kaningi engifaka engikhipha ebini, engifaka uSathane, uNkulunkulu engikhipha ebini, ngoba nami uthi engifaka uSathane kodwa ngikhale uNkulunkulu, ethe ngifake ngingene ngikhale uNkulunkulu, ngoba ngiyazi ukuthi uma ngithi mina I know vele sengingenile, vele baningi abakwenzayo, vele nabantu siyafana. Hayi ngeke lapho phela bengizoduka kakhulu, ngoba phela kaNkulunkulu akwenziwa kanjalo. Uma usahluleka kaNkulunkulu kumele zithobe until uNkulunkulu akupha amandla. Nami ke bekukhona obekunzima uSathane engishaya ngakho. Lenkonzo yokuzila ukudla nokukhuleka bengenza kakhulu. Ezinye izinto ke manje lezi ekakade uSathane ezithumela zingishaya ayisenzeki, ngoba lenkonzo yokuzila ukudla nokukhuleka sengiyayenza. Ibashaya kakhulu abantu lento le uma ngabe bengazili ukudla bengakhuleki. Ibashaya kakhulu ngoba kahle kahle uNkulunkulu izinto ayishoyo zinesizathu. Zila ukudla ukhuleke, urepente, uphila impilo nje yokurepenta, ukuze noSathane ezocikeka, ethi ngeke mina ngigange ngawo ngoba wena uzongishisa, ngoba uzongidalula. Akabafuni abantu abadalula uSathane. Ufuna abantu abavalayo, abavalela izinto ngaphakathi, abenza ukungcola bevalela ngaphakathi, abenza ukungcola bevalela ngaphakathi, bengabona abanye abantu. Uzofa nezinto lezi eziwububi, ufele ebubini bakho ngoba wena